Yini le osaba ukuthi izokulahlekela ngoba ayikho into la emhlabeni okungeyakho. Impahla oyigqokile emzimbeni wakho akuyona yakho. Kuwukuthi nje unikeziwe ukuthi ube nethuba ukuthi ukwazi ukuyigqoka. Imoto ohamba ngayo akuyona yakho. Unikeziwe ithuba lokuthi ukwazi ukuhamba ngayo. Umuzi ohlala kona akona wakho. Kodwa unikeziwe ithuba lokuthi ube nakho ngaleso sikhathi. Yingane onazo akuzona zakho. Kodwa unikeziwe ithuba lokuthi uyibize ngokuthi umzali kulezo ingane. Ayikho into okungeyakho la emhlabeni. Ayikho into okungeyakho la emhlabeni. Unikeziwe nje kuphela ukuthi ibe khona. Ingaphuma ingahamba noma nini. Uma i-universe noma lamandla amakhulu ngamele okwenzeka la emhlabeni decide ukuthi wena usafanele ukuthi ube nalomsebenzi, uzowuluza leyo msebenzi, uzoyiluza leyo monto, uzoyiluza leyo ngane. Konke akugona kwakho. Kodwa ke uyakwazi ukugcina lokho onako onikeziwe ukuthi kube khona kwi-experience yakho ngokuthi ubonge. Ngiyabonga abantwana bami. Ngiyabonga ngempahla engiyigqokile. Ngiyabonga ngeroof over ikhanda lami, ngophahla over ikhanda lami. Ngiyabonga ngokufudumala, ngiyabonga ngombhede, ngiyabonga ngokwazi ukuthi ngithenge ukudla, ngiyabonga ukuthi ngikwazi ukukhulisa ukudla, ngiyabonga ukuthi nakho ukudla. Indlela yokuthi lokho onikwe kona kwande kuwena. Awucomplain uthi hawu lezi ingane zami cha ziyahlupha nje, lezi ingane zami ihambe ephuza utshwala, zihambe edakwa, ziyaqonywa. Ngesikhathi uwenza kanjalo wena uletha zonke lezo zimo ongayifuni. Ukucomplaina kwenza ukuthi izinto ezinhle zihambele kude nawe. Kanti ukubonga kwenza ukuthi izinto ezinhle zisondele kuwena.